masekumnyama kanje wedlo zinkhanyisele kuthiwa ngazalwa ngembezi bokhokha ningibheli wedlo selangeni udlalela ningami ngathwasa ngisasemncane kanje awuzangihluphi bo dala ngiphetha amagobo awungamphuphi ukhokho na ufuna amalobolo songo lami sengiyasokola nikeni isibaniso yonqobo manje ngavela ngathokoza angina nkomo yokukhokha right ngaleso sikhathi ke la angibingelele la from ke uDr Nyezi kanye ke naye la insizwa uNhlosi umfoka Zwide kanye ke naye ke la umkhulu Beseni but angiqale ngibingelele uDr Nyezi sikubingelele namhlanje kumsakazo yinongoma FM Dr Nyezi. Oh yebo sanibona njani? Yebo njani? Sikubingelela kakhulu niyaphethe Dr Nyezi. Siyaphila njani? Siyaphila kakhulu sekumangela ukuthi kwasekuthuleka la kwenze njani but yonke into ke isi right. Ngesibingela abayili namhlanje la kumsakazo yinongoma FM 8.3. Yebo no siyanibulisa siyabingelela kuba bonke abalandeli nabalaleli besiteshi esikhulu inongoma FM sidayi silithelekile ithimba sayithelekile amakhehla ahamba nesalukazi ke namhlanje ke sithi ke molweni dumelanga thina ke singonyezi singochabula sodokolo amavuthu siwale Matatiele Eastern Cape kodwa ke sizenzela eThekwini so siyabulisa kakhulu sithi ke sesifikile. Siyahlezi siba khona njalo la makulo esihlanu kuye i-drive connection but namhlanje ake sithi nje mhlawumbe sinikeze ithuba ukuthi namhlanje nesiphatheleni ku September nje uqalile. Okay no siyabonga kakhulu ngethuba siyanibulisa kakhulu emakhaya sithi ke hayi ke sesifikile khona indlela esicela nje uqala ngayo ethe ukujula kancane just nje 2 minutes khona into engizoyisho lana ngizoyiqala ngesingesi bese uzwede ayisho ngesizulu sizoshesha nje ukuthi singa indaba esikhathi so ama affirmations lawa shothi lena isuke kuyi inner voice yomuntu othi yena ayi usekhathele ukuhlupheka usekhathele kuba denial usekhathele ukuthi yena athi yena uyindoda yena uyingwenye noma yena uyakwazi ukuthi ayimele so useyalivuma manje ukuthi athole usizo so ngizoyisho ngesingesi bese uzwede ayisho ngesizulu sengiyaqala. Okay, for a long time I told myself I was fine. I pushed away the signs. I ignored the heaviness. I pretended that I could carry it all on my own. But deep down, I knew I was hurting. I knew I was struggling. And I knew I was afraid to admit it. I kept telling myself that asking for help meant I was weak, that maybe I was just held on a little longer. It would all go away, but it hasn't. And pretending has only made the pain heavier and worse. Today, I do not want to deny it anymore. I do not want to hide behind the excuses. I do not want to silence the voice inside me that has been carrying out for healing. I need help. I need support. And it's okay to say that out loud. I accept that I cannot do this alone. I accept that I deserve care, I deserve love, and I deserve healing. Whether it's through psychological support, spiritual guidance, or medical help. Reaching for help does not mean I am broken. It means I am human. And now I am ready to take the first step, even if it's small, but I'm ready to open the door to healing. I am ready to accept the hands that want to help me to rise. Today I choose honesty. Today I choose courage. Today I choose to ask for and receive the help I need. Siyabonga. Osimpiwe lo igama imina ke ozo
translator ama affirmations into isiZulu. Umkhulu njengoba adethi for long time I told myself I was fine. Ubethi isikhathi eside ngangizitshela ukuthi anginankinga. Ngaphusha izinkomba ngayiziphushela kude. Ngabziba ubunzima ngenza sengazathi ngingakwazi ukuphatha ubuhlungu ngingedwa. Kodwa ekujuleni ngangazi ukuthi ngizoba ubuhlungu. Ngangazi ukuthi ngithwele ubunzima. Ngangazi futhi ukuthi ngiyasaba ukuvuma. Ngaqhubeka ngashitshela ukuthi uma ngabe ngifuna usizo ngitshengisa ukuba ndeke. Kodwa mhlambe uma ngingalinda isikhathi eside kancane kuzohamba konke. Kodwa namanje akuhambanga. Ngalokho ngenza sengazathi ubuhlungu ngingabumela kodwa kwabanzima kakhulu. Namuhla angifuni ukuphika manje. Angifuni ukufihla ngaphandle kwezaba. Angifuni ukuthula noma ngithulisa izwi elingaphakathi kimi ebelilokhu likhalela usizo. Ngidinga usizo. Ngidinga ukwesekwa. Futhi akunankinga ukusho konke lokho kakhulu. Ngiyavuma angeke ngize ngikwazi ukwenza ngingedwa lokho. Ngiyavuma kungifanele ukunakekelwa, lungifanele uthando, futhi kungifanele ukwelapheka. Noma ngabe ngokomqondo, noma ngabe ngokomoya, noma ngabe ngokwodokotela, kungifanele ukwelapheka. Ukufumana usizo akusho ukuthi ngephukile, kodwa kusho ukuthi nami ngingumuntu. Ngikulungeleke manje ukuthatha isinyathelo sami sokuqala, noma ngabe kuthiwa sincane kangakanani. Ngikulungele ukuvula umnyango wokwelapheka. Ngikulungele ukwamukela izandla ezilungele ukusiza mina ukuba ngiphakame ngelapheke. Namuhla ngikhetha iqiniso. Namuhla ngikhetha ukugqugqumezeleka. Namuhla ngikhetha ukufuna noma ukuthola usizo noma ngabe kuphi lapho engingalithola khona. Siyabonga. All right, no kuzokala kahle la Dr. Nyizi. Mhlawumbe ukuqhubeka kuyo yonke ke le affirmation namhlanje noma kulokhu ukuvuma ukuthola usizo. Mhlawumbe sicila kakhulu kubantu ekukhulumeni ngano usukini namhlanje. Okay, no siyabonga kakhulu ngethuba. Besifuna nje ukudlulisa ke the inner voice ngoba egcineni mawumuntu soyikhona lo muntu ophila ngwena ngaphakathi. So sithi ke namhlanje ke umuntu akavuma ukuthathola usizo. Okay, kodwa ke namhlanje into ebesicela nje ukukhuluma ngayo besicela nje ukukhuluma about ama signs nama symptoms lawe singathi a psychological noma spiritual. La umuntu osuke khona edinga usizo kodwa engaboni. Enye into yenza ukuthi ngibone kubaleka kakhulu ukuthi sikhulume ngalokho namhlanje ngoba ke ngibona lapha emsebenzini umsebenzi engiwenzayo ukuthi abantu lezi zinto lezi izinto abantu ezibahlupha kakhulu every day ngoba vele lezi zinto lezi mazikuhlupha ziqhamuka ngalendlela eziqhamuka ngayo kodwa masothi uyalandela iqhamuka psychological ukuthi mhlambe ngokomqondo ukuthi mhlambe ke uyazi na ama psychological symptoms ibona no depression no anxiety ne stress lo sihlezi sikhuluma ngakho every day kodwa masothi uyalandela uyabona ukuthi khama kungene no spiritual. So that's why into yami vele mina ngithi uyazi ukuthi ngi-psychologist, spiritual healer, life coach, hypnotherapist kuningi engikwenzayo. So ngizofuna nje ukugcizelela ukuthi umuntu usuke enalama signs a-psychological kodwa mase ulandelela uyothola ukuthi umuntu unalezi inkinga zemoya. So yilona nje sifuna ukukhuluma ngayo kakhulu namhlanje ukuthi umbona kanjani umuntu odinga usizo psychologically kodwa umbona kanjani futhi umuntu oneyinkinga futhi ezemoya. Uthola ukuthi ukulapheka kwakhe kuyidinga therapy kuphela as i-counseling because i-counseling yazi ukukhuluma ngithi uyakhuluma ukuthi akwenzeke ukuthi mhlambe ngixabene umama noma mhlambe nginezikweleti noma mhlambe emsebenzini ngineyinkinga noma mhlambe sengiphuzwa kakhulu utshwala noma mhlambe ngenzeni
i-therapy le ukuthi uthola usizo ukuthi iqale kuphi yonke lento ulandela ama causes ukuthi wena kwenzakaleni kulakho side bese umuntu uyamluleka bese umuntu uyamconsolate igcine se right kodwa kulokhu okuspiritual uthola ukuthi umuntu uneyinkinga ezakamoya based on mhlambe amaphupha anawo based on izinto ezenzekile empilweni yakhe kuba kuningi othi ukuhlanganisa uthola ukuthi hayi man lo muntu lo khona into emhluphayo kufanele ayilungise yakubo omhlambe yakhe omhlambe yomndeni so yilonto nje bengifuna nje ukuyigcizelela kakhulu mhlawumbe ukuthi umbona kanjani imapha ama signs nama symptoms psychological futhi spiritual noma mhlawumbe umuntu kade mhlawumbe kwakumele athole like umuntu esingathi une calling unobizo lwakamoya kodwa uloke baleka so hamba beneyinkinga kodwa ke zivela psychological bengathi mhlawumbe no depression ne stress but mawuthi uyalandelela uyathola ukuthi hayi man lo muntu lo unenkinga zasekhaya noma unenkinga zemoya so yilonto besifuna ukukhuluma ngayo nomkhulu namhlanje mhlawumbe ke ngoba mhlawumbe sisazwana kuye umkhulu Besini mhlawumbe la namhlanje yena uDr Nyezi umekhuluma ngabantu namhlanje uzobe ekhuluma ngento psychological kuyekuvele ini mhlawumbe kumuntu psychologically okuye kube into ebonakalayo ukuthi ngathi inkinga abhekene nazo ayithinti lokho kubonayo kuphela kuthinta nje into engabonwayo. Okay, yabona nje oqala nje sesithi emotional instability. Shothi ngokwemizwa umuntu ongekho stable. Ngokuthi mhlambe une sadness, umuntu ohlezi nje sad. Mawuthela nje indaba futhi ohlezi unokwadi, indaba ohlezi usel, indaba ohlezi uphathe kabi. Uma uthoyalandela yabona ukuthi hayi man lo muntu lona ikhona into emhluphayo kodwa mayilandelela umsuka wayo uyabona ukuthi ihlanganise psychology ihlanganise futhi nemoya. Then ke obviously kuba ngena ke intense anxiety uthola ukuthi umuntu uhleze ethukile uhlezi nje engahlalisekile kahle uhleze ejulukile uhleze iphume ngena akakhiya umnyaka phela azocheck ukuthi ukhekile alahle izinto alahle imali yabona nje umuntu ohleze panic nje nama panic attacks nama mood swings uyahleka uyajabula at the same time usuyakhala but usukatile usuphathe kabi yabona nje uhlezi wena unenhliziyo encane usudiniwe kade manje kade kuhleka usudiniwe futhi sune anger futhi umuntu une anger enkulu le ubona ukuthi anger futhi umuntu akadinwa kanje ya so nje kuba kuningi kakhulu okuhlangenene ne emotional instability bese bakhona futhi okunye okucognitive noma mhlawumbe okusemcabangeni wakhe indlela acabanga ngayo okuma thoughts akhe uthola ukuthi mhlawumbe unama racing thoughts umuntu ucabanga into egijimayo angathela nje manje acabanga izinto racing thoughts ukuthi ulapho cabanga izinto eziningi esikhathi sodwa so lo muntu la ngathi mhlawumbe une confusion uhleze no confused every day uhleze confused omunye ke uthola ukuthi akwazi uconcentrate uthola ukuthi akwazi nje xoba akazi ukwenza into ayiqede izinto ishiya phakathi yabo ne memory uthola ukuthi nje awusazi ukuthi mhlawumbe short term or long term memory no mhlawumbe umuntu ohlezi nje ecabanga ukufa ukuthi nje manje umuntu usazofa indaba ngavele ngife yabona nje umuntu ohlezi ecabanga ukufa uthi afethe indaba ohlezi ukhuluma ngokufa wona njalo omnye mhlawumbe athi ifethe ngathi ngiyahlanya ngathi I'm losing my mind so ama cognitive errors lawo noma mhlawumbe ama cognitive disturbances lawo ahlangene nendlela ocabanga ngayo akhona ke no behavior yakhe kwasekhaya ukuthi wena mhlawumbe ekhaya awusaparticipate ekhaya awusahlala ekhaya wena uhlezi ungekho uhlezi ublame abantu basekhaya ukuthi abakufuni bakuthakatha yonke leyo so nje ngingakhuluma ngakushonelanga wona bhuti wami kuba kuningi kodwa izinto ezibonayo ukuthi izinto ezipsychological umuntu udinga usizo mhlawumbe la uba silent njengamanje ethi nje abe yishumi kuphela la ngaphambi kokuba ke seligoqa uhlela mhlawumbe ngifuna ukubuka la kwiphathi ukuthi ke uma ke sesingena kwimoya mhlawumbe la engifuna ukubuka khona ukuthi usuku umuntu sezosizakala ngokuthi kwenzeke kanjani mhlawumbe ukuze kukwazi ukuthi kulapheke even nomqondo yabona ke basofika la kule moya ila umuntu usucheka khona ukuthi impilo yakhe usheka ibackground yakhe acheka ukuthi kubo uma wakhe abazali bakhe baphila impilo enjani wayikhona umuntu wayenemoya khona umuntu wayenesithunywa uyacheka nje uze background check ngokwemoya ukuthi la ekhaya babantu abakanjani kodwa uyobuza yena ukuthi yini ayiphuphayo yini ayibonayo kwenzakalani ngempilo yakhe spiritual into zamanzi indaba zezilwane izinto ayibonayo on daily basis then uyothola ukuthi hayi no hayi ukuthi ufuneka uthwasa no but kodwa ufuneka sizakala ngoba ikhona into emhluphayo eyemoya ofuneka ayilungise mhlambe yakubo mhlambe eqondene naye so lapho usuke kufuneka ukuthi uhlale naye phansi ke then ke ubheke ukuthi uhlobo lolu lomuntu if kuyisithunywa yini lemhluphayo ufuneka ilungiseke yakubo eqondene nesithunywa sakhe noma nempilo yakhe
so lezinto wakade ngisho eqaleni ukuthi lezinto ziqhamuka psychological but uthola ukuthi into kodwa ufuneka ayilungise mhlambe into eyinhlahla yakhe azalwa nayo but njengamanje iza kabi kuyena sizoba nengozi zeyimoto sephuza utshwala uxabana nabantu impilo yakhe nje ayisekho right sokuninga sokumoshakela so ila ubona khona ukuthi okay so usedinga nje specifically udinga spiritual counseling because counseling yakho is based on izinto zakhe zemoya ukuthi lo muntu lona uzomthatha from A to Z umkhulise umdodise umenze ukuthi abe umuntu ongcono abe responsible kodwa uzomkhulisa kodwa ngokwemoya because lo muntu lo usuke engazi lutho abanye basuke bengazi athi hayi vele ngihlezi ngiphupha amanzi hlezi ngiphupha ngidiza hlezi ngiphupha ngisesikoleni bazohlala lapha indawo esiphupha esikoleni kwenzakalani yabona umuntu uphupha amanzi angcolile hlezi emjaha uphupha inyoka yamjaha yabo yilabona khona lo muntu lo udinga usiza khona into engahambi kahle kuyena so ke kuba ngeke ngisachaza kakhulu okunye umkhulu uzochaza ukuthi umuntu simsiza kanjani okunye ke okuyi therapy noma okuyi intervention yakhe spiritual kodwa mina konke counseling ila umuntu sengimluleka khona ukuthi how about ukuthi mhlawumbe senze 1 no 2 no 3 noma kini abantu bakini uma wakho wenzakalani ngoma wakho wenzakalani ngogogo wakho wenzakalani ngogogo wakho so uyathola ukuthi lento isuke emuva isi affecta yena uyazi na ukuthiwa amacala abazala ngithi ayingane yeah so into esuke intervention edinga abazali noma edinga umndeni so i-counseling yakho iba based on low level yelento efamily ukuthi lento ifuneka ilungiseke as a family. Alright, yeah, ngenxa isikhathi la ngifuna ukuthandela kakhulu njengamanje umkhulu Besini sikwazi mhlambe ukuthi ke sithi ukuthinta kakhulukazi ukuthi eyintweni ke zayo la imoya mhlambe ke kube yinto ke ukuthi uzobe eqalelulekwa ngokomqondo mhlambe siqale simbingele iqala nje umkhulu Besini namhlayela kumsakazi sicela ukubingelela kahle. Siyabingelela kahle njani? Siyaphila kakhulu mkhulu njani kodwa? Hayi siyaphila kahle. Sibonga ukuthi sibe nani namhlanje sikhuluma la sibuka kakhulukazi from kwi physical appearance yomuntu sesifike kakhulukazi kwi inner part yakhe umuntu so ngiyabuka ke la namhlanje kuvela udaba lokuthi ngokwezimo mhlambe esiyivezayo ngokama emotions zethu ke ukusho ukuthi lokho kuvela izinto ezithile kodwa isuke kuyizinto zikamoya mhlawumbe ke siqale nje sithinta kakhulu ukuthi uma mhlawumbe umuntu kuyenzeka kuvela izinto zikamoya ke kuvela izinto ezisuke ezifana nani okuyizona ezigcina zimthele kutheni kuvela izinto eyithile eseyibonakala ngisho abantu abasecini ukuthi ngathi khona inkinga ekhona la akusiyo lesicabangayo kahla ithi ayijule kakhulu le emoya ngoba omunye umuntu uyaphila nje mhlambe ngithi ngimandla mhlambe ngasemazibukweni yabona nginayo yonke into yami ihamba kahle kodwa kuthi kuphakathi nendawo thothi imoto zami seziyashayisa ziyaginqika nemali yangiphelela iphinde ibe khona ngithi ayi vele ngiyahlanganisa kuthi kusuka ivele iphele yonke lento nginayo egcineni uyabona thothi omunye mangilele ebusuku nginokuphupha ngisesikoleni ngoba ngaqeda isikole futhi ngiphuma banganzima aphansi yabona uma uphupha use primary kusho ukuthi ufuna uqale phansi ukulungisa into zakho uma uphupha use high school noma use varsity into zakho zizinto encane nje ukuhlambulula okuthile bese kulunga into zakho ebengifisa ukuthi mhlambe ngithi ukuthola kube izibonelo ukuthi ya sesiyakubona kuyavela mhlambe siyaginqikana nani but uma mhlambe umuntu esekuthiwa niyambhekela ngokwesimo sesintu kuye kuvela izinto ezifana nani okuyizona ezeyishaye kakhulukazi abantu abantu abaningi into eyibashaye nansi ufica ukuthi umuntu ufikile uzofuna ukwazi ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani mase nithi niyaqala niyaxoxa kuyavela ukuthi lo muntu impilo yakhe ihamba kahle kodwa manje futhi ubuye bekumuntu athi uyahluthuka mayihleli nabantu akhange efuna ukuhlala yedwa ngithi vele umuntu ohleli kuyena umuntu ongasekho vele mayiza kuwena uzobanyanya vele abantu futhi nabo noba nenkinga ningezwana kahle nabantu okusho ukuthi mhlambe into esuke ithinta kakhulukazi umuntu personal kusuke kuyisithunywa suke ahamba nase kakhulukazi Jokehla kusuke kanjalo impela mhlambe ke ake ngithi ke kubeke isimo esithi thina njengabantu bakamoya sikuthina singabantu abaningi kakhulukazi youth isabasabe kakhulu ukugxila kakhulu ke ezintweni zesintu mhlambe nini kwazi ukuyikhuthaza kanjani ukuthi nayo ingako angafuni umuntu ukulungisa izinto esemdala sekuthuse no 40 bani sekuneyinkinga eziningi bese efuna ukulungisa izinto ngalengathi uqala nje ukukhula ufunda usesikoleni bona indlela ophatheke ngayo wena ukuthi yini mina kwabanye abafundi ngihluke ngiphatheke kanje futhi yini mina mangiphakathi kwabantu kwenzakala lokho ayikhonto engahambi kahle ngami usuyaqala kuyasukuma uyabuza nakwabanye ngenza njani mhlambe kuvela omunye ethi asike siye kumuntu okobonayo
Lapho usufika usuthola khona ukuthi kwenzakalani. Kodwa ikakhulukazi izinto kumuntu ziyayikhuluma ngamaphupha ulele. Into evela ngamaphupha akho yonto kumele uyinotice kakhulu ukuthi kwenzakalani. Yini mina ngiphupha into enje. Awuyixoxe leyo nto nabantu ukuthi azi ngiphupha ukuthi nokuthi mina uzokwazi ukuthola usizo kakhulu. No, ngibamba kakhulu ngizwa kahle. Isikhathi lemzuzu ithi it's 16:37 sitikisela imzuzu njengamashumi amabili nantathu phambi kumbane hora lesihlanu la. Sesoligoqa uhlelo uyazi ukhona babshanga kusukela manje siye hora nike lesihlanu. Kodwa ke ngifuna ngokugoqa nje mhlambe esingathi sekukhuthaza kuwe nje mkhulu percent before ngisuke kuwena ngivala. Mhlambe iziphi izinto esingathi asibhekisise kakhulukazi thina singabantu siphila ezokwazi ukuthi zisilekelele kutheni singabi abantu ababanenkinga ekuphileni kwethu. Kumele sikubheka lenkathi ngiba nenhlahla ngithola ito noma ngiba nenhlahla kube khona into ibhizinisi engilenzayo ngilibheke ukuthi kungani mina ngathi ngithola le business okungani mina ngithola lo msebenzi. Hamba ucinge kunomuntu osuke kuphile wakina uvela inhlahla ube nayo nje. Hamba ucinge ukuthi lokhu kwenziwe yini. Enkathi uthola ukuthi inhlahla nginika ubani hamba wenze leyo umuntu into ethile uzobona kuzokhula ke phambili. Futhi uthola umuntu ozokwazi ukubuyela ukuthi ngempela lento yami yenzakala kanjani inhlahla yami engaqiqhamukapi mina. All right, ngenxa yesikhathi la ngizoya nje la ku Dr Nyezi sesigoqa sokwazi nokuthola zona ke indlela zokuthi zixhunyanwa kanjani uma kuukuthi udinga usizo kakhulukazi ke ku Dr Nyezi. Njengamanje ngifuna lapha ku Dr Nyezi sicela mhlambe ngikwazi ukuthola Dr Nyezi sikwazi nokugoqa solo imzuzu nje kuphela ethi ayibe mbili kuphela ngephambi ukuthi ke seligoqe uhlelo. Dr Nyezi mhlambe ngicela umbhobho salusubhenga ku yes. Mhlambe ke ngifuna mhlambe ke sesigoqa ukuthi sengizwele ngomkhulu person ukuthi siphemele sina ikakhulukazi ngokwesintu kodwa sengifuna ukuthi esingakululeka ngomuntu thina siphilayo ukuthi ngokwethu ke thina ngokwe counseling yini kumele siqaphele kakhulu mase sibona sekwenzeka mhlambe sengifila ngenye indlela ikuphe kumele notice ukuthi ake ngilungise ukuzama ukubheka into zami njengamanje. Okay, no ngiyabonga ukuthi ngethuba msakazi. Into esibalekile ngempilo yakho mina impilo yakho uyigade. Ngoba mina mawuphila you've got i-responsibility ukuthi uzinakekele wena, uzithande wena, wenze sure ukuthi into ihamba kahle. Angithi yazi umuntu unomzimba. Umuntu unengqondo, umuntu futhi got is desperate. Lento ezokuthi funa zibe nebalance all the time. Mawubona ukuthi uhlala ukhathele, mawubona ukuthi awusalale, usuluza iweight, ukusambe kahle. Obviously there's something wrong. Hlezi ucabanga ukufa, usuphuza utshwala kakhulu, usuluza ihope, negative ne-anger, akuhambe kahle. Nokuthi usena purpose empilweni usena meaning usuyaphila nje. Ukhona omnyaka uthi uyasebenza, usebenza kahle, unemoto, unako konke kodwa ihappiness ayikho noma mhlamba kajabulile empilweni noma mhlambe khona into eshodayo empilweni. So awuhambe ucinge uthole mhlamba umuntu njengonyezi impilo ozoyibuka ngayo yonke ama side ngoba mina impilo ngiunderstand ngayo yonke indlela. Sihlale phansi sijule ngoba into esiyenza la nesuka confidential futhi isuka private. Ake umuntu ozowazi ukuthi ufikile weza kunyezi sahlala phansi sajula ngempilo yakho. So woza sihlale sibheke ukuthi konakele kuphi ngoba ngithi mina uNkulunkulu ufuna siphumelele sonke akekho umuntu ofuna ngabe uyahlupheka but ekhambeni impilo is a journey. So uyazi ku journey mawusuka la uyeThekwini kuba khona ama potholes bekhona ingozi bekhona yonke izinto ohlangabezana nazo endleleni. So na kwimpilo kuhambe kungahambi kahle makungahambi kahle hamba uyothola usizo ubheke ukuthi yini lengahamba kahle. Uyazi na ukuthiwa umuntu ngabantu awukwazi ukuthi usafari wedwa bekhona abantu aba professional abaunderstanda impilo ngendlela ejulile. So ngithi mina kubaleka impela ukuthi uyinakele uyithande futhi wenze sure ukuthi uhappy. Awuhambe nje ubheka nje ukuthi impilo yakho ihamba kanjani. Sigoqa mhlawumbe izinkundla ke noma indawo esikwazi ukuxhumana nazo no Dr Nyezi noma ke nokusebenza nje kwechabala finance mhlawumbe sesambe kanjani. Okay, yabona nje bongena ku Google uthi nje life changing journey. Life changing journey kuvela yonke into yethu. Noma uye ku Google Play Store. Yes. Ufike ungene khona ufike uthi nje life changing journey uzoyithola i-app. Kodwa nje inamba yethu esiyisebenzisayo iya WhatsApp ya phone ithi 065 846 0441. Kesiphinda. 065 846 0441. If kuphuthuma kwangempela mhlambe weekend mhlambe is after hours uyabona ukuthi mhlambe sebehambile officeini ungathatha ngashiya inamba yami because ngiyasemsebenzini vele 083 268 3007 083 268 3007 naye yafone WhatsApp ungasithola nomkhulu futhi ngosithola lezi namba sathola sonke even nayo Chabula Finance yonke into life changing journey. Sibonga kakhulu usuku namhlanje Dr Nyezi kanye nomkhulu person sibe nalo usuku namhlanje.
masekumnyama kanje wedwa zinkhanyisele kuthiwa ngazalwa ngembezi okhokha ningibheli wedwa selangeni udlalela ningami ngathwasa ngisasemncane kanje awuzangihluphi bo dala ngiphetha amagobo awungamphuphi ukhokho na ufuna amalobolo songo lami sengiyasokola nikeni isibaniso yonqoba manje ngavela ngathokoza anginankomo yokukhokha ngihawukele thonga lami